Awu screw mfethu. Sishiya. Awu screw mfethu. Screw. Hayi imali yeshiya wena. Awu screw. Hawu vuka mfethu screw hawu. Vuka mfethu, vuka mfethu screw hawu vuka mfethu. Yini mfethu? Hawu mfethu. Ah. Ndoda madoda. Ibuhlungu lento eyenzekileyo. Ngoba nalezi nsizwa ohambe nazo ayisabuyanga sezikushiyile. Sewubuyela emuva, sewubuyela wedwa. Sewuzoceba wedwa manje insizwa isele ehlathini. Ndoda madoda. Uyibheke imindeni yala madoda ashiyile. Ngoba behamba nawe funa uzoceba nawe. Ngeke liphele isonto ungacebanga. Mase ucebile imindeni yalamadoda la imindeni yabo ubheke. Hayi ngiyakuzwa nyangenkulu. Wena mavula kuvaliwe. Yize nje manje cha khona uqinisile. Ibuhlungu lento eyenzekile ngoba manje ngiyoceba ngedwa manje ekubeni lento siplane sibaningi. Ibuhlungu ngampela nami nje ngiphatha kabuhlungu ngampela. Lento nje ngeke ngiyikhohlwe impela empilweni yami. Khona ngizoceba impela kuzoba mnandi ngidle imali. Kodwa manje inhliziyo yami ibuhlungu yona igcwele igazi. Ngiyakuzwa baba wena mavula kuvaliwe. Ndoda amadoda. Sengisitholile kulesadawane engibuye naso. Sengisenzile zonke imfanelo zazo efanele ukuthi nginikezele umuntu ofanele ukuthi uyosebenzisa. Manje-ke kufanele ukuthi ukwenze-ke wena uzonginikeza lo muthi uwenze ngale ndlela engifuna ukuthi uwenze ngayo. Ngoba manje uma ungawenzi ngale ndlela engifuna ukwenze ngayo futhi nami ngizobona ukuba ukwenza ngendlela kona uzokwazi ukuba ungene uyongena ebhenki. Uma ungena ebhenki uzophuma usuphethe isamba semali. Uma uphuma nesamba semali uwabheke imindeni yalamadoda ngoba bengizoceba nawo ungakhohlwa yiwona. Lo muthi lo ngizowenza lo muthi ngizokunikeza lo muthi ukuba mawucebe ngawo uzokwazi ukuba umnikeze lento oyifunayo. Hayi baba ngeke ngikukhohlwe-ke baba lokhu esasithembisene ngakho lezi nkulungwane engangiyikhiphile kukhona ingxenye yasala. Kusho kuleli sonto elilodwa ngizothi uma ngingaceba ngizobe sengikukhumbula ngeke iphele inyanga ngingafikanga la kuwena. Baba mavula kuvalile. Hayi ndoda, usungahamba-ke ndoda amadoda usebenzisa umuthi ngendlela njengoba bekushilo, wenza njengoba bekushilo. Wena uyobona ngawe, ngiyozwa ngawe neqiniso lakho naleyo ingxenye esalileyo wena ozothi uma usurathi ngiyobona ngawe sewufika futhi usuzongibuyisela nje. Hawu baba mavula kuvaliwe. Hayi ngikuzwa kahle baba. Hayi ndoda usungahamba kahle-ke ndoda amadoda. Uhambe-ke uyisebenzise ngendlela ebengisho ngayo. Mase uright-ke uyikhumbule-ke inkomo yedlozi. Uhambe kahle-ke ndoda. Wenze njengoba ngishilo. Baba. Ngiyadinga iqiniso, ngiyamdinga umuntu oneqiniso. Hayi ngiyakuzwa. Wenze njengoba ngishilo. Hayi ngiyakuzwa baba. Yebo. Hayi awungene ngale malindela mfethu sithi ukuxoxa kancane baba. Nazo. Hawu showcase. Sikhothane. Sikhothane. Awu, kanti bazonjalo ke wena baba. Hey mfana, hey. Hey madoda. Sure. Aye yenza lo makeshe sebamba ngento ezinje. Awungitshele ngikeshe mfethu. Kuzinemali engaka mfethu hamba ngemoto zonokusho ngithathaphi manje? Ungangitshela kusuku lelotho kodwa. Kalingi. Hayi awuzwele. Awuzwele malindela. Hayi mfethu yazi ukuzama kahle kahle mfethu. Ngishaye nje ngawo esikhonkosini. Yeah. Iyona ilotho, mfethu, ilotho mfethu ngivukile yazi nawe kade mfethu ngangizama ngidlalana nelotho mfethu ngidlala nelotho mfethu hey. Hayi, makeshe umfana. Ngiyakuzwa wena uyikhuluma le ndaba yakho kodwa kusamele sihlalele phansi. Ngoba le ndaba yakho yelotho le hayi angiyizwa nje. Futhi wenze kanje unginikeze inamba yakho. Ne-1000 futhi ngaphezulu ngisazimali. Ngicalisele nje nge-1000 mfana. Imalini? Khoba sinemali. Uyayithanda imali. Hayi hayi. Senze Manje ngayo. usayithanda kanje. Hey hey hey. Hayi mfana, mfana senze. Okay. Hayi Malindela mfana. Awungitshele ngempela. Yini nje oyenzayo nje mfana? Usho ukuthi uyihlalele nje umakhusi ibhentshi laphana kwesakho. Thini manje nje? Endoda. Sadlala itekisi nje ndoda. Lokho ngidlala itekisi even namanje. Namanje. Ah. Hayi kusamele ngithi ukufake entweni mfana yabo, ngithi ukufake entweni nje mfana, uyayibona loo nto leyo. Hawu, samele ngikufake entweni mfana. Ah. Umsileke lapho-ke dadewethu. Iy'ngane zanamhlanje ayifani nalezi ay'khathi zethu. Thina sasingayenzi yonke le nto leyo umkhuba lo sowagcwala kuleli zwe. Uma zenzela noma yini, ziyaphuma esandleni samzala. Yisho liphinde mfethu. Uyabona nje iy'ngane zamanje, mina sengahluleka uXolani. Angazi ngenze njani. Sengahluleka. Kodwa dadewethu, awusho ukuthi uyithele ngabandayo. Ingane yakho phela le. Kumele wazi ukuthi ikephi ngaso sonke isikhathi. Noma uyibuze kubangani bakhe, kube khona nje oyihlupha ngakho. Hawu webhengu wengcolosi. Hhayi ukuthi mhlawumbe ngoba angizihluphi ngale ngane Xolani. Ukuthi nje ujwayele ukuthi uma ngabe engekho uye kumngani wakhe e-Newland West. Uhlezi engitshela kanjalo. Uma ngabe ngike kumngani wami e-Newland West, manje mina noma ngabe engasafiki. Mina ngihlezi ngizitshela lokho. Hhayi, kulungile-ke dadewethu ukuthi kunjalo. Weze mfana. Ushayise la sithi uxoxa kancane mfana. Usuqedile njalo. Ah, ngakaqedi baba. Kumele uthi uphuthuma phela ngoba ngiyacabanga ukuthi kuzongena thina manje emva kwemoto ezongena. Awusho Malindela, kahle kahle silandela bathini? Hey, silandela ushoshoba mfana. Hey, sekuzongena yena nje manje. Awu. Wezimo mfuthu. Khohle ukuxoxela ke. Mina ngayibona futhi le ndoda le makheshi. Umbonaphi baba? Awu phela bafu. Bengike ngale Newlands phela la ensukwini yabo. Nestaff ebengisamsile lapha yabo. Ngase ngiyambona ke yabo. Wase yangixoxela ke ngale ndaba ukuthi wenza njani khonza bemnandi yabo. Awu, ongilandise phela mfethu, uthi wenza njani? Eh mfuthu. Umakheshi phela mfethu uphuma enyangeni. Awu mfuthu. Umakheshi phela uthi angasiza phela ngathi lapha enyangeni. Manje umuthi. Wena manje yini oyicabangayo ngale ndaba? Ey, mina abafu ngicabangisisile le ndaba ngingekho. Mina mfethu ngicabanga ukuya la. Manje uthi kwenziwani enyangeni? Leyo nto leyo ayithi usisinda thina. Hayi lokho bengakakubuzi mfana. Kodwa ngisazokubuzisisa kahle. Awu mina Malandela, uma ushona khona, usho ukuthi ushona khona, mina nami ngiyakulandela. Angeke ngisale ukuya khona la. Wena phela uyikhanda, mina ngingumqala wakho. Uyazi ukuthi ezongezwa zihlukana. Ey mfana usho kanjalo. Hayi mosho njalo ke boy, hayi. Sisonke mfana kuzomele sixoxele la majuda la ntambama. Eish. Ah, sakale ngisho sibalo. Phakama uyazi ukuthi uthi kanjani. Awungibheki kancane. Yini manje? Abathola ngamanje. Baba nobantu aqhubeka ukuchaza. Musungenza isilima. Wena ukaze wayiziba ifoni unami. Namhlanje ungabakwenza unjani? Siqonyiwe-ke manje. Lutho baby, serious. Kwenze njani? Mfuthu. Oh, baba makheshi, hayi ngeke ngibona. Iyangena phofu iyaringa ekhaya. Eish. Umuntu ngoba uyazi ukuthi uzahamba kodwa manje wazi ukuthi umntana unamabhithi. Yo. Wathi ngizama umkakho kwamanje. Ngizwe ukuthi ngiyamthola engena. Sho mkakho. Awu ukuyeki mfethu. Awu sesiready thina sime ngani majita kanti indaba manje. Oh, sihlule lapho sikuthatha. Alright, siyeza ke sendleleni manje. Sendleleni manje siyeza. Sure. Alright, mngani. Sendleleni. Hayi bo Khehla, usuqonyiwe manje, usuyangibhanga. Hayi baby, khohlwe lolu cingo, akubalulekile. Qhubeka. Eh, ungenza isilima. Awukhehla ngoba kubhale igama lomfana nje lana, indaba ongayibambile ifoni, kwenzakalani vele? Hayi baby, khohlwa ile khona, ayibalulekile. Abangani bami laba abangifonelayo, uZimu noLinda. Kahle kahle baby, khona indlela esiyithathayo. Kodwa manje ngoba sewenzile kanje, ayi ngeke ngisakwazi. Phela baby wena ubalulekile kunemali. Yona vele indlela yemali impela le, kodwa manje hayi ngeke ngikwazi baby. Okay, baby. Uma. Siyabonana abantu abami. Yebo makhosi. Akukhona ukugula esihamba ngakho. Uma ngibhekile noma kukhona ukugula kodwa sihamba nakho. Siyavuma makhosi. Yebo bogogo. Mina bosheni bopontshane kusuka ngisaphoqelele. Ngibiza nina amakhosi amakhulu. Sikhanyiseleni bogogo nani bomkhulu abancane, abadala abangasekho, okhokho. Ngiyanibiza ke madoda akithi. Ngithi awuqala umsebenzi. Nazi izingane zami lana zizile. Sicela nisibonise indlela madoda akithi. Siyanibiza ke manje. Ngeke nginishiye ngaphandle nina botembe, nina bomthembu, nina bongolanyama bomvelasi, nina bomnisi bemvula. Phela ngiyanibiza nani nina ekhaya komama la nizalwa khona. Ngithi angeke nikhanyiseleni nabo abantwana benu, bafuna indlela. Asibaboniseni abantwana ukuthi kusuka manje kuyiwaphi kubhekephi. Yakhuluma amathambo mama Makhwela. Sizelana silahlekele. Siyavuma makhosi. Silahlekele. Siyavuma. Ngabe isilwane? Imbuzi? Hawu. Umuntu lo nangu Siyavuma. Umfana ohamba ngaye mama Makhwela. Siyavuma makhosi. Ya. Umfana lona mama ngiyabona lana abakini abakakhwela bayangitshela ukuthi umfana wahamba umuntu ohamba nabangani. Siyavuma makhosi. Siyavuma. Uma behamba bahamba bafuna umcebo. Siyavuma. Kodwa manje uma ngithi ngiyabheka ngiyamfuna umfana esimeni sabaphilayo angimtholi. Siyavuma. Akekho umfana kwabaphilayo. Makhosi. Makhosi. Mama Makhwela, umfana ngiyambona. Umfana usehlathini uyadwanguza. Umfana ugcwele igazi. Makhosi. Mama Makhwela ubhekane nempi. Fanele uyilwe. Mama Makhwela uyakholwa. Yebo ngiyakholwa makhosi. Mama Makhwela kumele uthandaze. Ngizokunika imithi impela kodwa kufanele le mithi uyihlanganyele nemithandazo. Uzosizakala mama, uzosizakala. Nanelisekile? Yebo makhosi sanelisekile. Akukho enisafuna ukukwazi emathanjeni? Cha makhosi akukho sanelisekile impela. Kuphela nje sicela ukuthi usize kubonakala ukuthi usiza kanjani makhosi. Azokusiza amakhosi mama Makhwela. Kodwa into engifuna ukuthi uyazi ndodakazi umlekelele umama kakhulu nithandaze niqine okholweni ngoba phela It's true. Nithandaze niqine okholweni ngoba phela uNkulunkulu usizoyisiza. Ufreedom unenkinga angahamba ashiye isikhathi sakhe la. Manje kuthiwa ngiyaceba ngempela. Ngithathele wakhona nje inyama ihlala le bakithi. Yonke amabhilidi ala. Hayibo, bafethu, ngiyayizwa leyo nto kodwa. Yamabhilidi. Uthini? Wezim! Wezim! Abalikele! Isifo sesiqashulile sisilone lesi. Ngicela ukubeka lana. Sihlale nje kamnandi. Ade ngamgcina. Hlala mina. Hawu khwela unganihlalisa emnyango. Engabe singena endlini ngenzele noma itiye ngiyabona. Sithi sixoxe sibe siphuzane kamnandi. Hayi sisikhululeka ngetiye, siphuma kulona nathi. Kahle kahle Mabhengu asihleli, kunendlela esiyithathayo. Hayibo. Niyaphuthuma futhi niphuthumaphi sebenze njani? Mabhengu, lana size ngodaba lwezingane zethu. Hayibo. Nibatholile? Baphi? Hayi Mabhengu, akukhona lokho okucabangayo. Nami ngicitshiswe uZiyanda la Mabhengu. Ziyanda mntanami awumtshele uMabhengu. Lana ma ngacatshiswa umngani wami ngathi angike ngithathe uma sihambise isangomeni sohlola ukuthi kahlahle kwenzakalani ngoba phela uma uthandazile namaphoyisa senzela kancane alokhu athi abuyisa i-feedback akucacile ukuthi kwenzakalani. So sahamba-ke noma saye esangomeni, sithe uma sifike esangomeni nangempela isangoma sase sisigulela. Kwavela ukuthi na obhuti bahamba nabangani babo laba abanye bayothwala. Hayibo hayibo bayothwala. Yebo ma, bahamba impela bayothwala. Hayi mama khwela ntombo wabonani? Hayi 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 Mabhengu, akuvumi noma ngikhulume. Uyazi uma ngiyicabanga lento kuvele kufike inhliziyo ebuhlungu kuhlekezela iy'nyembezi ukuthi ngiyavise ngikhale. Weziyanda, omchazele mntanami. Ngokwephupho likama, uthi babonile sebesenyangeni behamba nabo labangani babo labo. And uthi ubabone sebesehlathini la bafike baphelela khona bonke impela babhubha nje bonke ngoba uthena ena ubone okusasilwanyana lapho kukhona de kubalwisa kahle kahle. Kahle-ke weziyanda. Ukuthwala isilwane. Yonke lento ihlangana kanjani nje awungibekele. Hey nami angazi ma. Yabona nje lento nami angiqondi. Kodwa kungenzeka ukuthi ena inyanga yabathuma ehlathini ukuyomba umuthi othile. Ngakho-ke ke sebeyafika ke ehlathini sebetholana nesilwane. Noma isilwane sasihambela noma kwenzakalani hayi ngabe ngiqamba amanga ngeke ngikwazi. Okungenzeka ile nyanga ethwale ngale ngane. Ungasho liphinde lelo ma. Iyona- Nami ngiyasola. Iyo. Mabhengu, ake sibonisaneni ngalolu daba. Senze njani manje makunje? Hawu anti angithi wawuthiwa kunomngane waxolani oseNewlands. Yebo kunjalo khona. Mina ngibona komqondo omuhle ukuthi sihambe seNewlands. Wena-ke futhi ngoba uyakwazi sekuyobalula kakhulu. Kube uyena ozositshela ngoba mhlawumbe unalo ulwazi njengomngani wabo mhlawumbe naye wayengxenye. Ima usakhuluma ngalo mngani wakhe kuthiwa ave secebile sekuyimpunsumane yinjinga esigwini. Uma usho kanjalo phela shuthi-ke uyena onolwazi osikwenzakalani ngoNdu noXolani. Ngeke ehlale engazi usecebile yena manini. Uthi usengadliwa nohulumeni akasaboni lutho nohulumeni kutshela. Hhayi-ke kumele singapholisi amaseko. Makunjalo-ke anti kumele sihambise kuyena. Akwazi ukuthi akabazi ukuthi bakuphi njengomngani wabo phela. Makhwela, kunganjani sivele sihambeni kusasa kuye Newlands? Mabhengu, angeke ngikwazi ukuhamba kusasa. Kusasa ngiyasebenza. Indaba singazama yini olunye usuku? Sitshele wena phela ngoba uyasebenza mina ngihlala ngiyiwa. Kungcono sihambeni ngoLwesithathu. Mina kusasa uma ngifika emsebenzini ngizofike ngicele kumlungu wami. Awu into enhle-ke leyo. Sizohambana. Eyi Mabhengu, angive ngikhathazekile le ngane yami. Yazi manje sengifisa nokuthi nje ngithole amathambo ayo nje. Lisho uliphinde. Hhayi Mabhengu, sengicela indlela-ke manje. Sesiyobonana ngoLwesithathu. Ayikho ntombi inkinga ayikho mama. Ziyanda mntana ngithatha isikhwama. Nihambe kahle-ke bandla sizobonana. Okay Mabhengu. Valitiyela mfethu, valitiyela. Kasiphi satawala le. Wesabi! Wesabi! Umalindela! Engasibulala lesatawane le. Wesabi! Sibulele lesilwane le. Kodwa manje uba manje sesisemnothweni thina phela manje sikhulile lesilwane lesi manje mfowethu. Sithathe sona hayi ngeke hayi mfowethu ngeke asenze njalo mfowethu. Mfowethu inkabi mfowethu. Wena wena ungconywana futhi usithathe lesilwane uthi isikhwama futhi nesikhwama. Akubambe. Uthi isikhwama. Ey sasinda kangaka sona lesadawa silwane sini lesi. Ey Ey sasinda nje ayikeke. Ey kodwa sami. Ey.